Wenganeza ukuthi impela sibona lapha ke Ndumandumane eyaduma kwabezizwe uyena ke uDr Kehlelezi ekhuluma ke ngomsakazo Ukhozi FM nangaso ke isibonakaliso ke wenganeza ukuthi impela ke esamfikela ke ngawo ke lo msakazo bafowethu impela ke sokhumbula ukuthi ke yena ke uDr Kehlelezi ke waba nesibonakaliso lapha ke wabona ukuthi cha impela ke emsakazweni ke Ukhozi FM ke ziningi kakhulu ke inkinga ke ezikhungethe wona ke lo msakazo njengowazi wabona ukuthi ke kukhona ke abasakazi ke ababeni ke bafowethu impela ke abangadlula kuona ke lo nyaka bafethu impela ke yena uDr Kehlelezi ke watraina kakhulu phana ke enkundleni ke zokuxhumana emva kuba ke kudlule ke omnye ke womsakazo waso ke le station bafethu impela ke ubese ke seveza ukuthi ke yini ke kumele ke yenziwe phana ke emsakazweni Ukhozi FM uzike zonke ke izinto ke zihambe kahle kanti ke bafethu impela ubese eqhamisa kabibandla la kwaShembe ukuthi ke nabo kumele babe khona uma ngaba ke sokuyolungiswa izinto khona phana ke emsakazweni ke Ukhozi FM kodwa pha masikhuluma kakhulu wengane zathi impela la kweMboso City MTV sitheke sinshelo yona ke lenkulumo yakhe nani ngenizwele uma ngivezela lento ngokhozi bathe kimi vula ukhozi kukhuluma labantu bathi vula ukhozi ngathi inkosi ngilivulelana ukhozi but the moment you listen to this stage there is a serious problem ekhona but the problem izodinga ukuthi kuhlangane different cultures because the stage doesn't have a specific religion. Culture ihlanganisa amasiko, ithinta isintu, ithinta abefundisi, ithinta uShembe. Labantu kumele bahlangane. Uma behlangana bese kuba nento umuga oyowenziwa even though bangafika babe baningi abantu bengathi march but these people they need to lead the campaign. uShembe phambili nyazi lezulu bagqoke ezimhlophe bayalida bafake imqhele representing ogogo nabomkhulu ngoba singabathatha kancane babaluleke kakhulu. Mina I know because ngiyathandaza ngiyayazi irole abayidlalayo ngiyawazi amandla bawaphethe ngiyazazi ingilozi ezisemkhathini ezikhulumayo zonyazi zikaShembe ezikhulumayo. So that is why ungeke ungizwe nange one day ngikhuluma kabi ngabo because I understand the power that they are carrying. Wena ungabulandela kaShembe ungakholela noma uyela intombi noma uyela noma yini kodwa mina just because I communicate to the ancestors I connect, I know their power but they must lead. Mabe leader a traditional healer noma isangoma needs to be there. Ungenza ningizwe kahle, don't try to hijack it. Abantu abasindisiwe ninga try kuyi-hijacka or try to own it. Nani nifunekile. Hayi ke wenganeza ukuthi impela zenjalo indaba beseniphetele zona kuyona ke iMboso City MTV sithi nje kodwa ke uhlale ungabisanyakaza idibane yona ivideo elandelayo.